Ngiyaphinda ngayithetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni. Bantwana bahle njengoba sengishilo ukuthi lesimo sezulu uma nje ngishizo lodwa ngathi uNkulunkulu wakithi ebuhleni ngoba sekwanele. Amen. Kwake kwenze umhlola kulomuzi ngenye imini. Ngoba intambama isikhathi oku4 ngimi la ngakubaba mkhulu. Waqhamuka insizwa ende. Mangibuka amehlo aya isigebengu lesi. Kale taba lokungena phakathi kwamadokotela. Uyambona ukuthi cha isigebengu. Kanti uphume ejele. Kade boshiwe. Ingakho ngithe uyasithanda loNkulunkulu phambi kwethu. Amen. Kade boshiwe eBloemfontein. Ubaba uThingo uphesha kothukela. Wayezobuya kuzonke uJulayi. Kodwa wayekade esuka emhlanganweni kaMashi wayese eqhubeka hamba uhambo. Wayese ngalisikhathele phesha kothukela kanti ungena ejele ngala. Ushembe angimazi ukuthi mngake yedwa. Ngala ungena phakathi ejele ukhipha isiboshwa. Ufike uthi kuso uma sesixoxa uthi lo baba ufike wavula ngokhiye ebusuku silele iziboshwa ilele wavula isitaba sasejele wayesekhuluma naye bangamuzwa bonke abalama phakathi wathi mntanami uyathanda ukuphuma lana na uthi ngathi baba ngiyathanda wasethi lalela la ngizokukhipha kusasa. Ngikhuluma ngothando lukaShembe ethanda umuntu. Hayi ogqoka ingubo emhlophe. uShembe ubathanda bonke abantu. uShembe uNkulunkulu wabo bonke abantu. Wayesekhuluma naso lesi siboshwa wasethi lalela la. Uyazi ukuthi yini edala uboshwe uphume ungene sakudlala ukuphuma singena ejele njengoba nangakini ekho into njalo mhlambe wazikhulume kabi kanti awumazi ukuthi yini edala angene ejele manje uShembe uyahlupheka ngoba uShembe uyazi ukuthi umuntu noma eyisoni yini edala abe yisoni. Ngelila inkosi la ngiziyasho ukuthi uManazaretha nithi angikhuluphali ngani. Yini edala ngakhuluphali? Ahluleka uManazaretha umphendula. Uthi edala ngakhuluphali ingoba khona izinto engizibonayo engaziboni. Nengizaziyo engazazi nina. Manje uShembe ukuleyo nkinga yokuthi njoba sila khona izinto azibonayo esingaziboni thina. Nazaziyo esingazazi thina.
Ngilanga manje uthume ubaba uHlalidini uthi abaphuthume atshele isutha ukuthi yonke leguda amakhanda ayomsiza imphathele inwele imfakele kuthinjama Esuphelile uShembe uyazi ukuthi ngalolu nwele yini inhloso yakhe thina kasazi sazi ukuthi awugundi nje ngoba iNazaretha kanti uShembe ujulile uthi omndena nabangiphathele mangwena umhlangano bangiphathele ngothinjama yayisiphendula into ayisuthi njobona igunda ayizenzi nomxalela abafuthi ngigunda ayizenzi sikalekile wayisiphendula yathi yaphendula uHlalidini yathi ungasijangela Hawu Shembe ayikalungiswa yonke leyo wayesethi mayebuya wayesebuza baba uthi batheni wathula lo wathi hayi khuluma batheni wathula wathi hayi khuluma waseyakhala waphoqela uthasho wayeseyasho wasethayi bebengasho kuwe bebesho kimi wasengena endlini silolo sizo mntwana lokuthi masi lapha kwalo kuNazaretha kufuneka sifunde ukuthi sizonzana lensizwa le engikhuluma ngayo eyayiboshwe eBloemfontein uthi baba uthi ngokuyo uyazi ukuthi inedala uboshwe ithi cha uthaya abazali bakho baboshiwe abazali bakho abaphelele ingakho wena uphume ejele ungena uphume ejele abazali bakho bayakhuluma manje wena ubezwe sikule inkinga njengoba sonke sina sonke sikule inkinga enjalo yokuthi noma siphanga uNkulunkulu asibeze ukuthi bathini uShembe ukhombisa uthando uyokhipha isiboshwa sase siphuma kusasa sahayika sitshela ukuthi asize ebuhleni ufike washo njalo uShembe asikwazi ebuhleni asikwazi kwabona eThekwini sahayika saze safika uma sifika eThekwini akhayikeke eThekwini sashaya ngonyawo yakhokho phela la musuku eThekwini uzana sashaya ngonyawo sangena entaba ngoku4 uma singena la esangweni bese bengibiza abashumayeli bese ngixoxa naso ngithola ukuthi hayi asizwani umsuthu asoyifunda ilimi weManazaretha umsuthu lo angimuzwa ngase ngibiza uSlap konsizwa la ekuthiwa uSlap yayilusa ngaleso sikhathi lapha ekhaya ikhona ngikibone lapha esangweni angitolikele uthi lombhemu cha ngisho uShembe seyachaza ukuthi kanjani sechaza njengoba ngichaza bese ngidonsa amafoto ngisho ngikhombise lo baba ukukhiphini athi nangu lo baba ungikhiphe ejele uma ke sengibiza umbambo khona umbambo ke usebenza ewumakhi lapha ekhaya sengithi angisiza ungithathele lensizwe uyigcine uyithathe kusasa amaseni yosebenza ifike nisebenze nayo nibuye nikwazi ukuthi ithole iphalishe kuseni emini wenze njalo futhi ndoda uyobuza uphatha isikafini ngathi sikhudlwanyana uphaka uqinise khona uthola ukuthi udle futhi nomsulana lapha ekhaya khona abantu abanjalo mawahamba nje egcekeni fawazi ukuthi khona abantu abanosizo njalo abantu abangazi ukuthi bazawulala bedlile bathunyiwe uShembe bathunyiwe abantu bakubo ukuba beze kuShembe ukuba bakhululeke laba abalele othulile umhlaba yayisakwenza ke lensizwa wabuya lo mshumayeli wathi hayi mvangeni khona into ke uShembe abeyasenzele yona lapha ekhaya namhlanje sekhona phela mina ngangitshela uShembe wathi
uShembe kusho uthi ngalisihlelanga uShembe ozolandela hayi azange lifihle kanje hayi ngisho ukugcwala wathi lalela la uShembe ozolandela emva kwami wathi uyombona ngokuthi uyoshula intuthu lapha washo wakhomba la ekishini wathi uyobona ngoba wathi mangashunanga intuthu baba kusiye wathi bakuthi hey ngibuke ngoJulayi ishuna yonke indawo isishuna kakhulu engaqala ngathi ngale mawubheka ngale ngakamvangela ugumede iyashuna ngathi ngaphezulu iyashuna izinto soyinaka uShembe mayikhuluma ngase ngithi cha Mshumayeli useyabuyisa eJayi ucela ukuthi leli iphalish khona iphalish uShembe ayasiphe lona enzela ukuthi siwashe ingubo zokusebenza ngoba kuyasetshenzwa lekhaya walithatha lo Mshumayeli wayovulela lesi siboshwa i-account ngiyakhuluma ngoNazaretha wavulela isiboshwa esingakaze sibe nemali esazi ukuthi masihlangana nomuntu simhlaba clear bese sithatha imali ephaketheni sakala savula i-account isiboshwa la ekhaya uthe kusuka lapho wasengena umhlangano wasengena umthatho wendaba thema ingena uShembe sasisibona uNazaretha njengoba nikhona nje mhlawumbe uzongena umhlangano kaSeptember njengoba nikhona wase wabuka uNazaretha emahlelo ombhemu efaka amashethi amhlophe waseshintsha wasedayi wasenyenya eseshona eThekwini esefaka ikhadi usekhipha le mali manje ikhipha le mali labhaji ikhadi wasekhuluma nesecurity la iqulela ingoma laphekani wathi ungena ngaphakathi bangamnaka laze lashona ilanga wabuya weza lapha ekhaya wafika impika lolu daba sathi ayihamba uphumulo lale ebusuku mayelele base beyafika laba bakubo baje wena mfana wenzani sebethi imali yakho wenzani manje uyikhiphela imali yethu ngesikhathi uqoqa nalo mvangeli besikhona besilalele thina sinethemba lokuthi uzosikhipha ebugcinini wenzani ithina laba esivalile ithina laba esivalele imali ukuthi ungakwazi ukuyikhipha ngoba thina sifuna ukukhululeka la besikhona walifika ikhadi ngasasafuna sengakhulu waphuthuma walifika lihlalele amen athintwa umuntu uyihlalele la kule ATM wadonsa ikhadi wangabe sayithinta wafika la ekhaya eqhaqhazela ukhona ivumelwano esizakhile ngathi Jehova uyasitedela amen akasitedela unomusa phela uShembe njengoba sila abantu kwethu sithunyiwe umuntu nomuntu njengoba elana uthunyiwe bakhona abaphikayo lo umuntu nomuntu njobela ekhaya uthunyiwe fele kungakhohlwa ukuthi uthunyiwe mukodala leyo nkinga nami ngingakhohlwa izolo namhlanje zavuka izinto emamini ukuthi hayi ngithunyiwe lapha ekhaya manje sekumnandi sengiyana semgidini sengiyana sesimayweni angisabuke emuva khona baba engimthandayo kuleli banga owazuza inhlanhla undoda Mkhize
Sengishiye nencwadi lomzivula isilungile sathi sisalo bese wona le. Le ndoda ngiyayithanda uNazaretha. Yafika ngapha eMbumbulu amakhosikazi enzu 14. Ingakho Salam Nkosi yethu Hallelujah Niyatayima. Wena Nazaretha. Le ndoda yakamkhize yangena 14. Amakhosikazi ehlabelela eklaphuma lashona. Ayisekhuphuka athi mthandwa wamaSamaria ngithanda umkhulule wawathanda amaSamaria. Athi mthanda amasayihlabelele nelugama. Ngcono kuyangena ntama. Athi mthanda umkhulule wawathanda amaSamaria. Yahlala le ndoda iphethe isagila sayo iwabuka lamakhosikazi. Wasekushaya isikhathi. Qala ke ukuthi ngo-12 uyangena inkonzo. Wayesethi umkhokhela ubaba sesiyabonga. Sesicela ungenisa inkonzo. Esithatha isagila yabonga le ndoda ukuthi baye ekhaya. Mayifika ekhaya. Ayiqawula lensizwa. Yathanga nkosikazi. Kade ngilapha konodala. Ngabona amakhosikazi amahle ashende gida kahle. Uthi bayithanda lento. Manje ngiyathanda ukuthi nawe ngelinye ilanga wambamba sakhuluma athi baba iphela abantu ngasikhulume. Ayikho into ungayisho. Ngomuntu mengena inhlanhla usule nayo inhlanhla. Ayikho into ungayisho. Yayisedumala le ndoda. Yayitshela uzojabula. Yayishalala kanti iyona sibiziwe. Yayisahamba emhlabeni. Phela isikhathi esincane yahamba. Mayifika ezulwini kanti uShembe ngesikhathi i14 ilotshiwe ku14 amakhosikazi. Asazi samzona kuzolotshwa namhlanje mhlawumbe lotshwa kusasa. Yafika lotshwa engozini yalakithi yakobe yafika lotshwa labhala igama layo. Yafika ngene ezulwini. Usafika ulangapha Scott. Uthawu. Ungene kanjani la? Ufika njalo inkosi ikhona la, ndoba ikhona phambi kwethu. Kodwa ngalezulwini ufika yona. Uthi ungene kanjani la? Awangeni umuntu ongenayo imvunulo. Awangeni akabuzwanga itikiti. Akabuzwanga uNazaretha. Akabuzwanga ukuthi esimayweni wake waya kwabanjani. Kodwa wabuza imvunulo. Wasethi hamba ubuyele emhlabeni ofuna imvunulo.
wayesefuna udadewabo ewashe emfuleni emadwaleni. Udadewabo uzwa kusinda amahlala. Uthawu bhuti ngoba usekho ufunani? Uthi hayi ngithunyiwe ushembe ngale ngifica ushembe. Uthi angizela ngilanda imvunulo ngakho ngisize uye kumkhwenyana wethu umtshela dayisa inkomo abese ngithengela imvunulo. Kala-ke wawuthi ulobolisa ungayithathi zonke inkomo. Manje baze bafake nesignature enze sure ukuthi nje uqedile. Kwakusala noma yodwa. Hamba uthi adayisa inkomo leyo yasala ngakuye angibhekela imvunulo nempela wahamba washo umkhwenyana wayidayisa inkomo wathenga imvunulo. Nami indaba sekusentabeni ingcwele usiyabonakala usethi babila ngawo. Manazaretha khuluma neNkosi niboneni ethi inkosi asibona ngalutho. Angibona ngalutho bathi baba. Uthi nibuka ngamehlo asemhlabeni. Uthi hayi kubona undoda emkhize phakathi kwenu egida. Lo mgidi thina singena kuwo senze nomanje. Noma mhlambe kwenza umuntu angene nomgidi engaphelele. Azasho tithezi umgidi wabantu bonke. Hayi funeka uzazi wena ukuthi ngifanele yini ukuba phakathi nomgidi. Umkhokhela ngabe kuwe ngaphakathi. Ngoba lo mgidi khona abayingcwele abaphakathi sina nabo. Bakhona esigida nabo la abayingcwele. Uzuthatha ikhongomani ubolekise ngalo. Unike omunye asinde nekhongomani lakho abangeni bazofakala. Hayi, njengoba asihambi sodwa. Amen uzacile. Njengoba amaNazaretha asihambi sodwa. Muwaqala wahamba wedwa uzobonakala nje nasebusweni subhubhi. Soqala ukukhuluma noma yini. Usuhamba wedwa. Njengoba ukhona esihamba nabo. Ukhona laba abasithumile. Thina sizwa besitshela ngisho umgidini hayi mawuthi khona ongakulungisile kahle ukuthi wena osilisayo cha indwebe nikomunye. Hamba uyolungisa emuva uphelelise nganomuntu kusungena emgidini. Ngitholile namhlanje laba abangayi-23. Kwenzeka isimanga ngoJulayi lo. Julayi kuyinqopha mlando. Ngathi ngoba indaba yokugcina ngihlale phansi ukuze umsebenzi wonke uhambe kahle ngoba umnumzane lo kenyakazi. Kodwa uthi awumbambile. Umnikazi yonke into. Ukhona umshumayeli sificana naye ngale. Wayekhona nami umshumayeli lo ongale kaMshumayeli uNgcobo. Ngcobo nami lo wala ngithi maqedwe nami umshumayeli wabhebhezi bakhe lo hamba nobaba. Sesiyaxoxa nalabashumayeli bobabili yimo esithathu. Sengiyamdonsa lo ngibona efaka isongisi. Hawu Shumayeli wafaka isongisi. Abese bana amahloni athi hayi ngicela sithi uxoxele eceleni. Athi hayi mvangeli njengoba ngifaka isongisi umlenza wethu. Mangithi ngiyambheka bese ethi blue hayi ufake iplastic. Bese ngithinte enhlizweni abese sondela nalo Shumayeli sibuyele eceleni.
kwenzekani ngikhuluma indaba njalo ukuthunywa lapha ekhaya ukuthi asiqaphela masiphambi lokuNazaretha uthi noMshumayeli benginenkani ngimalaleli uthi wabona ngala ubona okuncane kulo umlenze ngifaka insimbi ngithi phakathi uma kanjani uthi hayi angikwazi ungami ngisebenze umsebenzi kaNkulunkulu wayephuma lapha ebhekeni ekade nikelisa uthi angikwazi mawenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela uShembe angivikele ngayo ngaba ngikho uthi imoto isize ngishaya amahlandla amathathu elesithathu leli ngumncwabe yini uyangivumela ngishwele umncwabe waseMnambithi uthi ngokwesithathu yamshaya phambi kwabasebenzi engana ukuthi uyaphi lapha enkampanini ngoba wayesaphela umsebenzi bambuza ukuthi ubiziwe yini wathi cha basebethula kesaxoxa kwaqhamuka imoto wathi yangala yayangala wathi yangala yayangala esemshaya ehamba naye ilapha amfohloza amqeda wangena ICU basebethumela ekhaya ngaphambi bathumela ekhaya bazobika enkosini uNyazi lezo khuluma ngalo Shembe phambi kwethu hayi bafowethu hayi siqaphele mabefika bambika wayeseshigamelo lenkosi uBusisi basebeyahamba lo wakhuluma lapha ukhuluma yonke into yayisidala inkinga kwathiwa hayi bayabona esibhedlela ukuthi akusekho basebethi cha amanesi namhlanje ngoba kuzofuka udokotela azosayina sebefonela ekhaya ukuthi sicela ukuthi umani nawo amakhaza kuba njalo mayithula la basebazi bazomkhipha bamfaka kwasesibhedlela mina ngifuna imthathe khona bese ngifuna amagazane basebethola umakoti abamfonela wasemncane bathi akekho umuntu omdala wathi hayi khona u-anti basebekhuluma naye bakulelela nawo amakhaza bathi yebo sinawo bathi sicela nisondele eduze ngalana uthi kwafika insizwa ezine methe ibheka uyayibona yena ngokwasezulu kodwa mseko ngesikhathi bezobika lana uShembe lo phambi kwethu wathumela uBhombela wathumela ilanga wathumela inyanga yezulu nothini uthi bafike bamqaka kodwa bangasho lutho bathula bathe besuka babephuma futhi balandelana emva kwalokho kwasefika amanesi ayeseyahlabelela beqala ukuthi baye bacule bezothandaza bahlabelela khona umfana womlungu waseCuba okuyena ozosayina udokotela bahlabelela bafuna ukuthandaza besahlabelela wayesethi qweba amehlo wayesesondela udokotela wethu osondela kuye wabuza ukukhuluma isingisi esiphuphileyo wathi why you look usho wathi hayi ngoManazareth why you look uzophendula thina muntu why you look wathula uthi waphila futhi okwesibili wathi qweba amehlo wasondela udokotela wasethulisa abantu no ningabe nisamthitha uyaphila usho udokotela ebongo senkulu ngithethe imali salana jingo sayeti awleli
inkinga. Uma ephuma esibhedlela wayesenza uzoba mayefika phambi komnikazi njengoba sibekelisa ke nizobona nje thatha sakhe isikhathi wakhuluma naye eside isikhathi uthe eswathi kulungile inkosi ibusise wayesiyasula wathi ayibuya nilindile njalo ngifuna ukunikela wathi ayibuya uza wathi yazi wena ngizokhona imali ozoyithola usho lokushumayela khona imali ozoyithola kodwa incane wasethi kulungelanga wathi hamba thima imkubenze la njengoba seyinika isikhathi nje ekhuluma nomuntu hayi wathi naye ummeli wathi baba wasethi kulungile mawunaye wahambe nenkosi ubusiswa sephume sahamba uma ethi nje langena ucingo lushawa ummeli uthi ummeli ukuphi uthayizise uthi phuthuma uzela kumina ofisini ngesikhathi bafowethu ngesikhathi ushembe lo phambi kwethu ukhuluma ngoshembe lapha khamba ungizwa ke ngikhuluma ngonyasi ufuna kucace lo uthi ubaba khona imali enzokunika yona ngalana esho ngale kusuthi unayo ummeli kanti ubaba ngala ubamba ummeli uyangisayinisa umsayinisa ifayili yalo mshumayeli kodwa imali ayikavuthwa yakarafu usanda kulimala uzomsayinisa ifayili omunye umuntu egameni lalo mshumayeli ngikhuluma ngento yezo hayi July wamsayinisa ngala usethi lo mmeli womnemzana awungikhombise lamafoto wafakile uthi nangu lo baba ukhomba unyazi lezulu nangu lo baba wakhe ngisayinisa wayesethi lalela-ke imali yakhe ikalungi ngizothatha kweyami ngikhokhele wena kwabo 500,000 wasemni phumule mthatha wasethi kodwa wena uzothola 250,000 nami ngithathe 200 uma kushembe thesuka la wena uzothola imali encane ngifuna sizwane kahle bengazi lenkonzo ngiyiphiwe ezulwini ya ayifikile yabonakala uthi uzothola imali encane imadoda wayese esayithola imali thina sabantu ke wayithatha le mali wakhumbula ukuthi ubaba wakhe aphelele wakhumbula ukuthi umkhulu wakhe aphelele wayesebaphelelisa kanti inkinga yakhe njengoba ngithi ulinyazwa ukuba nenkani kanti inkinga yakhe akabhilongi kulesi sibongo sakubo ngexolisa ushobhilongo sengizwe kanti akafanele ukuba kulesi sibongo ufanele ukuba kwamalume sebeka naye laba bakomalume uthatha imali yethu wena
sileyo nkinga nje basila mhlawumbe mawukhumbula kahle ngithe sithunyiwe noma akayisesho ukuthi yini athunywa yona mhlawumbe kuzokwenzeka uzugcina ugcotshiwe nje uzigcina bona umsumvangeli kanti kusafanele kuhlehle bheke emuva uzodala inkinga. Hey, uthi lo mshayeli yesithi wayese ebaphelelisa waqeda zamshaya izinto ulo wembalesela unkosikazi wakhe hayi hamba uye komalume uthi ngangithe ngimqede waze wafika ebangeni lokuthi usiyavuma kodwa ufikela ngoJulayi wayezolo engakakwenzi umuntu uthe la yaphuma imoto yakhe iphanda umfana ufaka petrol yashayisa yaphela uthi njengoba ngila ulungiswa yona ngithi suvumile uthi yebo sengivumile ngithi qala uqentethelela unkosikazi qala ngoba bengeve ngoba ekhulumela bethunyiwe yazi amadoda athanda ukuzehlisa unkosikazi wayese esebuyela-ke ekhaya nansi indaba engiyakuyona sengiphethe njengoba ngithi lo nkulunkulu hayi uthi-ke ubaba mayefika kuye uthi wemshumayeli ukhuluma naye njengoba ehlale ekhuluma zonke izinsuku engathi uyinika isikhathi bekhuluma nathi uthi wayithola imali engangithe uzoyithola uthi baba athaya lalela wena usazothola enkulu kunaleyo. Uyabona ngiyazi uzoyithola nini iyaviva nje nami ngizozama ukuyikhuhla ngakuye wayisho futhi usho ukuthi malini azoyithola uyayazi ngikhuluma uNkulunkulu weNazaretha kusho ngoba ngiyaneza ngikhuluma kahle ngivuka umoya uthi usazothola engaphezulu kwale ifika yawo sengiyayazi ayinhle ngizama ukuchaza indaba yobuNkulunkulu uma eqeda lapho usasukuma lo mshwayi athi baba awume kancane ngihamba awuyizwa indaba kade ngiqalile ixoxo Zulu uthi awume kancane imali athi wena ukwazi ukuphatha imali ubuyele emumva manje ushembe elindele ndaba ubuyele emumva ushembe la iqala khona uthi wena ukwazi ukuphatha imali le mali ozoyithola wena ukwazi ukuphatha imali ubuyele emumva ngoba uthatha imali waganga ngayo wakhumbula ukuthi aphelelise abantu bakubo ekubeni mhlawumbe bengazange bahlawule ngisho umhlawulo silolo sizi yokwasela kodwa ukhona umnikazi wabantu uthi lalela lana-ke wena awukwazi ukuphatha imali le mali engithi usazoyithola uma usuyitholile ubobuya uze kimi ngikufundise ukuthi imali iphathwa kanjani. Angikhulumi ngento engiyiphumputha nami umshumali wayikhona na efake ibuku wayikhona ufika umbuzo umshumali ulala asasinayo
futhi indaba yomshumayelinde angathi uNkulunkulu kaShembe eManazaretha angasikhumbula. Isikhathi siyahlupha. Uma ngase ngidlule ngikhulume kuzohamba isikhathi. Kanti lo Musa uNkulunkulu awenzile befayisa ubonge. Amen. Bengathembi ukuthi khona negama elilodwa sokhuluma izulu kelenzeke into. Kuyasho ukuthi sihlele ezulwini. Amen. Lokhu kukodwa nje kumina sekusho okukhulu. Isibusiso esikhulu Shembe ebamba izulu umnikazi walo. Ngiyabonga, ngiyasitelela Nkosi yamakhosi. Lolu paye ngikhuluma ngalo nathi lisiphethe. Ukhokhobele wethu wagana amakhosikazi ngazi noma mane yini. Kodwa khona yodwa angayiphelelisa. Sekuvuka kuthina namhlanje siyakuhlanganisa kuhlangana kodwa sibaningi sizinsizwa. Engicela uNkulunkulu wakithi ebuhleni ukuthi ungene kithi sihlangane sikulungise. Ngoba izona izinto eziwukhiye ungene ezulwini. Noma ungagijima ukholo kangakanani. Kodwa uma ungayilungisile izinto ezinjalo akulula ungene ezulwini. Ba Nkosi yamakhosi.